Sibingelele nina besile simaphumulela igama lami uSiboniswa kwaButhelezi uhlelo ke iGula TV namhlanje sihambele la endaweni yakwaceza endaweni yaseZembeni la simenywe khona ke umama wakwaZondo usimemeke ngenxa yezimo athi kubhekana nazo unyaka nonyaka cishe suka ngonyaka 2024 kuze kube unyaka 2025 2026 njengoba namhlanje ku2026 sinaye ke la uzosichazela ngezimo wathi ke njalo maku December uyithola ehlukumezeka la emphakathini waseZembeni ngezimo ke eziningi ezihlukene kakhulu eyibala abantwana bakhe nabazukulu bakhe abathola behlukunyezwe emphakathini ngabantu abagcina bengaboshwa nabantu noma ebareportile kodwa amaphoyisa leyo ndaba yakho ayishaya inhlali sifuna ukuzwa ke kuwe ngokuthi ke asinikeze umbiko ogcwele ngalolu daba ukuthi uthini mama sikubingelele sikwamukele kwiGula TV. Yebo nje siyaphila. Njengoba mama usimemile uzovezela kafishane ukuthi einkingeni oyibonayo ngezokuthi ugcina uyahlukumezeka emphakathini ohleli kuwo kodwa uattendeki ngomthetho njengoba usuzowafisa nokuthi ngempela ungahlangana noGeneral Mkhwanazi ukuthi azokusiza ngoba amaphoyisa aseduzana awakwazi ukukulekelela ngodaba olukhona kodwa ngigameke eziningi sezenzakalile egameni lakho uyireporter unga-attendeki manje isimo sesiyajika ngathi sesiphinde futhi sihlasela wena ekubeni kunguwo uqalekile mhlawumbe ungachaza kafishane nababukele emakhaya kuze bezwe kahle ngalolu daba. Yebo kusho ukuthi vele ngihlukumezekile emndenini waseZembeni kade sukela ngonyaka odlule December ngihlukumezekile nakulonyaka ngihlukumezekile ngishayo ngibulawela izingane zami umuzi owodwa nje wakwaNyandeni lo muzi wakwaNyandeni fikeza washaya ingane yami yokuqala yahamba yovula icala amaphoyisa awazala attende lelo cala lelo zaphinda futhi zahlaselwa ngale edibhini seyoganisa khona futhi amaphoyisa angilivulanga icala ngoba ngathi ngeke ngilivule ngoba abali attendanga lokuqala icala sekuphinde sengokwesithathu manje sekushaya umzukulu wami wagwazwa kungakwazwa yena yedwa babe bathathu bakhona lapha eZembeni begwazwa yibo laba bakwaNyandeni base bebabopha ke laba bokuqala kababili abagwazileyo ke sekuthi laba basele ngaphandle ibona sebeyovula futhi icala lokuthi babashayile ukuthi babashaye kuphi angazi ke ngoba yiba abalimaze lezi ingane kumanje nje amaphoyisa angena day and day la ekhaya ayona sengihlukumeza qo yingakho sengithi ngicela ukuthi bangivezela indawo ukuthi ngibheke ngapi ngiyeke uMkhwanazi ukuthi ungaphi uMkhwanazi mhlawumbe yena uzongihlaziyela ngoba lamaphoyisa mina awangisizi ngalutho ayangihlukumeza kunoma angisiza ayangihlukumeza angilokhuza nalabantu bakwaNyandeni angihlanganele labantu bakwaNyandeni lapha ngoba angazi ukuthi ngethu belimele babavula icala udokotela wathi bayovula icala bajika kodwa manje bayabosha angiyazi ingane yami kuma nje lezi ngane azikho zisesigangeni yiba amaphoyisa sezothi asezobabopha uthi bababopha ngaliphi ekubeni belimele kusuka zona lezi ngane ezisele ngaphandle engaboshiwe yize siziyovula icala lapha zithi thina zithi laba babashaye kuphi ngihlasela ngamaphoyisa manje ngihlukunyezwe wayiwo nje manje sezangena kayifola ekhaya manje ngithe abake bangilekelele abanye mhlawumbe ukunikeza nje isithombe umbukeli lezi zinto zenzeka kanjani noma ngasiphi isikhathi uma ungakhumbula kahle zenzeka emini zenzeka nje emini ngoba nalokho kokuqala kwakusemini lapha esitolo nalokho kwenzeka ngale kwaceza emini nakho lokho kwenzeke ngo6 nje lapha emini khanye la yebo mhlawumbe uchaza kafishane lokho ovezela ukuthi beniyoganisa kwenye indawo bafika khona labantu ababona nawe ngamehlo wakho kwenzeka umphakathi wonke wawukhona akekho ongaze babone akekho ongaze babone emini nje ngoba ngitshela nje ukuthi kusemini sihlezi nje isigcawu ngithi uyasazi ukuthi sisiba kanjani uma uhlezi niyahlala nibuka ingane izisina lapha sasihlezi zeza nje zonke zafika zaqonda ingane zami zizayishaya nami ngayinikela inyandana zangishaya lapha esandleni zangishaya la zashaya ngisho imoto yengane yami bonke nje ngibazi bonke nje ngokusuka nokuhlala abantu ababelapha nomphakathi uyabazi yebo mhlambe ke yini ipho emaphoyiseni ngoba kuyakubeka ukuthi ipho mhlambe udaba lubhekene nephoyisa elithizeni lelo phoyisa lifike la lizo report ukuthi njengamanje udaba selukuphi kwenzakala kanjani ukuhamba kanjani lelo lokushaya okuyilona sengisho nje macalene wonke okwenza ukuthi angalandeleki njengoba ukhala ngakho kakhulu ukuthi amacala awalandeleki kodwa sekuthi isimeni sokugcina sekugcina kulandeleka izingane zakho izingane zami yebo awalandeleki ngoba lo afika avula kuyo lo oqala wavula wathi
ulo Okay, uyalibala igama lakhe. Sibonga uShabalala. Ushabalala. Lo mfana wavula kuye kuqala. Lo wesibili umseshu umthetha oyintombazana wathi usezophathwa uyicala. Kuze kube namhlanje. Kuze kube namhlanje njengoba lokho ngivelelwe sebelokho bengena ke manje ke njengoba sekuthiwa sebisilivulwe yilaba lokho bengesebaze bangena kayifola ngithi kangimazi umpilo ubalekiswe yibo phela ngoba bethe bazombopha bambopha kanjani umuntu elimele Umbiko ukuthi uzoboshwa wavela kubani umpilo ukuthi uzoboshwa umpilo wavela kubani noma bafike bamfuna bafike bamfuna la bathi bazombopha kufike iphoyisa okuthiwa umlotshwa nomseshi ukhumalo abafike lapha bokuqala bafikile bathi bazobopha umpilo so njengamanje umpilo wasegcine selahleka nawe wazanga angimazi nje lokho befika ke bezongibuza yena ke bezongibuza yena bahambe beyongena nangapha endlini ke nalapha kulele khona lo mfana bangene bafike babuze yena umpilo asimazi lokho so ngokwakho ogogo bakwaziwe umpilo ungingcenye abantu abagwaziwe noma obe ngumuntu abegwa ingcenye yabantu abagwazwe abavula icala yibona abavula icala kuqala yebo basebeboshwa ke laba kuthiwa bagwaziwe emveni baba sebeboshiwe laba abagwaziweyo sekujika sekuthiwa sekumangala laba abangaphandle abangangena ejele yebo sebethi ke ompilo babalukhuzile babashayile umpilo limele ugwaziwe kodwa walivula icala baboshwa abantu abakwakufanele babeboshwa ababili laba ababophana basebavulela icala bangobani futhi babe kuphi kulento bazi ukuthi ngoba ngoba noba uma yesha umpilo uthi makubhalwa lapha phansi bathi uniyambazi kusho ukuthi babhala igama ongesiwona abawaziyo umpilo yalaba bababophisayo ke manje yibo so amaphoyisa lama afika awacacisa ukuthi silapha sizobopha umpilo ngenxa icala elivuliwe ubani asangabusho lokho awazi bakusho ukuthi livule ubani bathe nje sofuna umpilo okay so njengamanje umpilo useyigangeni akaziwi ukuthi ukuphi so kakhulu office ukubona ke kulolu daba mhlawumbe sesiphetha ikuphi okufuna ukubona kwenzeka engifisa ukubona kwenzeka mina ngikhathele mina lo yamusi futhi angifuni ukuhlala phansi nabo cha ababo phela izingane lokho iqonqa ingane zami zingene nje ejele lezi ayisele zingene nje ejele ngoba zafika ngale zangibulala nezingane zami ayiboshwe zonke zingenile ngale kwalokho angasifune ngeze njani induna yendawo mhlambe kuya kube ukuthi njengokwazi ngoba sakhile kuba khona upholi bomdaba obuqala ebubuka isimo ngokuvuleleka kwaso kukhona enikwenzile la uxoxisana nokubukisana ngalodaba akaze kubebikho nje uxoxisana mdlwana nje sithelekele izingane induna akazi bebikho ukuthi ithi nomphakathi ayiqoqa umphakathi kuhlalwe phansi siyohlaselwa ngale cha akaze nje kuhlalwe phansi ukuhlangana kwenu nenduna kugcine kuhlangane kanjani sihlangane nenduna ithi induna kuthiwa angilandele izingane mina lapha ekhona ngiyibuyise ngoba zizoboshwa uyayifuna lo umseshi angazi umseshi bani uyayifuna ngoba zizoboshwa ayibuye zizela lezi ngane ngithi mina ngizoyithatha phi sithi thina sizoyithatha phi thina esilahlekelwe lezi ngane soyithatha phi ngoba phela zibalekiswe ukuthi nithina nizoyibopha ekubeni zilimele ekubeni zivule icala sekuthiwa futhi seyilimeza abantu zibalimaze kuphi ngolwesingaki bavuka esibhedlela bahamba futhi bawushaya laba abantu okay mhlawumbe ke asiphethe ngokuthi ke kulokho ufuna ukubona ukuthi nje beboshiwe akukho ufuna ukuxoxa ngoba ngiyahlukumezeka mina ababoshwe umkhwanaza akeze nje azongibophela bona ngoba ipolice station mina ayingisizi ngalutho ayingisizi ngalutho impela nje kusho ukuthi ichemile nalabo abantu lapho ngiyathi mina unyaka nonyaka mina ngiyafa ngibulawe abantu bomuzo wodwa ebengabulali mina ngedwa kodwa izembe lonke leli ukuthi leyabesaba laba yebo mina sengikhatheleke ngikhathele nje ngikhathele umthetho akungisize ongasiwo wala epolice station lena akungisize nje umthetho omunye ungisize kuze ngithola ukuphumula ingane zami zine crash zonke umuzo wodwa nje so icala lokuqala lalivule ngamphunyaka bani 2023 2023 okay lesibili la okay anibanga ngisalivula la amanye amacala ngenxa behlasela lapha ngokuthi abaliqedanga leli lokuqala so lokhu ubheka ukuthi kusazoqhutshekwa uma nje uyajaloda lo yena lo wecala lokuqala uyedelela noma uhlangana nawe uyakwedelela akangazi noma ngumama wakhe noma ngugogo wakhe noma ngiyini izinto lezi ingane zingazi nje ngendlela nje noma ngihlangana nazo nje azazi
angazi ngizothina angazi mina ngikhathele kuze isuke emehlweni nami ngiyahlukumezeka ngihlukunyezwa nangamaphoyisa ke manje uqobo ke manje ukuthi ufune ngiphephele kuphi ngiyayibuzela nje ufune ngiphephele kuphi. Okay, asibonga kakhulu ngesikhathi osiphe sona. Yebo ngiyabonga ke nami kanye. Igula TV yasikhuluma ke nomama wakwaZondo la endaweni yaseZembeni kade echaza kafushane ngesimo abhekene naso ngodaba lokushaywa ukulimazelwa kwabantwana bakhe nezimo nje ke ikhona ivezayo kakhulukazi ezithinta amaphoyisa. Soqhubeka ngoludaba ngothi ke sibheke emaphoyiseni sizwe ukuthi ke ukuphawula kwawo kuthini ngalolu daba. Siyathokoza.